Sanibonani guys, igama uNqabileni bethela masibela yayinimba ngomhla ka-4 February. Namanje-ke guys, uHlathi uSatazinkani akafuni ngisho ukuzwa-ke uthumeka-ke manje umemtshela ngokuthi lento ibaluleke kangakanani ukuthi ba-involve udadewabo kaLazarus phela uNonceba kuyona, ngoba siyamazi sonke uHlengiwe ukuthi alufakwa lubeka nodaka mase kuza kuthini athathe ingalo yomthetho ayibeke ezandleni zakhe. Angiphathi-ke kulokho njengoba nje ku-involve ngisho indodana yakhe, I am sure uzoze guqula amatafula awabhekise phansi phezulu. Guys, usho kahle nje uHlathi ukuthi eyami indodana, owami unyana, angeke ngize ngimvumele ukuthi asizwe abantu balaphaya kaNgcikana. Never. Okwenzeka ukuthi uThumeka aphelelwe yithemba lokuthi leli cala nje bayoke nje baliwine noma ikanye. Akupheli-ke lapho. Umfowabo-ke uThulani nawe uzamile bakithi ukuthi amvule amehlo umfowabo asho ukuthi ngeke. Sibhekene noHlengiwe lana, yamazi uHlengiwe ukuthi unenkani enjani. Ngiyacela asimu-involve uNonceba kule case, senzele ulikamva. Nakhona kwanhlanga zimuka nomoya wangavuma ngisho esencengwa uThulani uqobo lwakhe. Ngapha-ke uLazarus-ke bekade kukhuluma nobaba wakhe ezama ukumtshela ukuthi hayi bo, nayi indoda ine-pride bo, i-pride ebhedayo. Washo-ke ubaba wakhe uLazarus ukuthi nawe wakhuluma kabi before, washo wathi uzomthathela wonke amadodana akhe, zonke iy'ngane zakhe zizothi baba kuwena. So lawo mazwi ayavuseleleka ngaso sonke isikhathi uma ukuthi uzama ukumsiza uHlathi. So ungalinge nje umbhekileme kakhulu, konke lokhu akwenza ukwenziswa ukuthi uhlulekile as ubaba ukuba ubaba ey'nganeni zakhe. Manje uma ukuthi wena ulokhu ufuna ukumsiza ngaso sonke isikhathi uzibona njengefeyila. Okay, so-ke uLazarus-ke noma ezamile ukwezwa amazwi kadada wakhe, kodwa still ubenako ukuthi akumelanga uHlathi anqabe usizo olunqala kangaka oluvela for free kumndeni wakwaNgcikana. Guys, akupheli-ke lapho. Nozoleka naye bandla uthe akathi ukufaka uthusenti wakhe akhulume nawe uHlathi njengo-ex-husband wakhe noyise womntwana wakhe. Ushilo wathi, mabandla, bendicela bandla, ucingile ulikamva, cingela ulikamva apha, okay? Thina into esiyenzayo la sizama nje ukusiza umntwana ukuthi athole i-justice ngento eyenzeka kuyena. uHlathi into ayishilo uthe nje muninzi kakhulu umsebenzi endibhekene nawo ekumele ndiwenzile. Bye-bye. Hayibo guys, lapho njengoba ethi bye-bye uthembe into eyodwa, uthembe i-state ukuthi-ke simuphe nje ummeli ozokwazi ukuthi-ke usize ulikamva. Lapho bathembe bemfonela namhlanje bamtshela ukuthi-ke icala lokuqala nje lalikamva lizobe ngo-Friday. Short notice guys, okusho kona ukuthi uHlengiwe wenza sure ukuthi yonke into uyiphusha fast cause yena phela une-experience kulo mkhakha obumeli phela. Umane wathi uHlathi, hayi bo, kwase kuphuthuma kangaka, yonke into yatshitsha kangaka. Kwathiwa njengoba ngisho-ke mnumzane, i-hearing ingo-Friday. Hhayi, uthe livala ucingo wabetshela uThulani lokho, wathi uThulani yabona ukuthi simdinga uNonceba, wathi cha, asimdingi uNonceba. Into esiyidingayo thina umndeni, sidinga umphakathi ozofakaza ukuthi ulikamva beyindoda eqotho kangakanani. Qha, wathi uThulani unesiqiniseko salokho, wathi themba mna mfowethu. Hey guys, uHlathi sibindi, hayi guys, sidlo mnyo. Akupheli-ke lapho. Ngale kozondo uHlengiwe ayi wenza 1 ayi 2, uqale nje wacela uSydney ukuthi avume ukuthi wayemhlukumeza unyana wakhe phela uLwandle. Wathi kanjani? Wathi no, wena nje kumele nje mebekubuza ukuthi useke yini wamhlukumeza undodana wethu, uthi yebo, khona phela kuzobonakala ukuthi konke lokho wakwenza ngoba ehlukumezekile. Wathi cha, ngeke nje ngize ngiyenze mina leyo nto. Sazi sonke ukuthi yebo khona sasiba ney'nkinga mina nendodana yami, kodwa ukuhlukunyezwa kaze ngamhlukumeza mina indodana wami. Yo guys, akupheli-ke lapho. Uphinde wahamba-ke futhi uHlengiwe wavundulula yonke i-information kalikamva
ekungcola phakathi nje ezomenza ukuthi isithunzi sakhe sidicileleke phansi khona kuzobonakala ukuthi noma washayiseka laphaya washayiseka ngenxa yokuthi akaziphethe vele naye kahle. Uthe nje ngithumele ithimba lami liphenye ngalo mfanyana khona kuzobonakala ukuthi wayengeyona imvu naye engcwele ya ukuze-ke yami indodana iphume ejele. Hayi bo guys, njengoba ngisho loya mama loya uphendula amatafula guys. She's leaving no stone unturned just ukuthi nje indodana yakhe iphume ejele. Shuthi-ke ubonile uHlathi ukuthi yazini ngathi ubhekene-ke ney'mbila yithutha-ke la. Kungcono-ke angaloke ancenga ukuthi-ke uNonceba aphathe icala likaLikamva okungenani akabhekane nesitha sakhe ngqo emehlweni ey'nhlamvini zamehlo. Uhambile-ke waya nje qathatha koZondo wafuna ukumbuka qathatha ey'nhlamvini zamehlo uHlengiwe face to face. Uthe mefika nje kuyena wathi ya wena sengizwile ukuba ubhizi ufuna ukukhupha unyana wakho owumbulali. Hayi uHlengiwe guys omane ucijisa kakhulu umlomo wangakhombisa ngisho ukushaya oluncane uvalo guys ukuthi-ke ubaba kaLikamva usefikile manje uzokhonfranta yena ngokuthi why elwa kangaka ukukhipha uLwandle ebe azi kahle ukuthi akekho msulwa. Guys lapho kuwesike ukuthi-ke uSydney uphakathi nendawo akafuni ukuyingena kakhulu le ndaba ngoba phela yena uyazi ukuthi like indodana yakhe ayikho innocent, hence waze wayithatha wayisa qathatha kaMabandla eyosho ukuthi-ke ingane yakhe isiyenze icala. Umuntu ongafuni ukuvuma uHlengiwe guys. Ayi ubona nje uLwandle eyingane nje encane esedinga umtotosa engafanele inhlobo nje ukuhlala ejele ngezenzo zayo. Asazi-ke ukuthi iyophetha kanjani-ke bandla le, kodwa-ke engakusho ukuthi-ke uLikamva une-support structure eningi kakhulu okudlula-ke uLwandle. Kuyikona-ke ukuthi-ke uLwandle yena-ke une-legal backup estronga cause-ke phela siyazi sonke unina amzalayo ungummeli, ummeli nje futhi oqavile nothenjwayo. Guys aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Sithemba uHlathi uzoyithambisa inhliziyo avume ukuthi phela uNonceba amsize ngoba uma uNonceba engena kule case hhayi impela kuyoba uqhude manikiniki izindala zombili ngoba-ke kuyoba uNonceba versus Hlengiwe, abameli abawu-2 abakamnkantshubovu kwifield yabo. Mase kuyacaca ukuthi ubani-ke ozovuma ukugoba uphondo phakathi kwabo bobabili. Guys aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqabileni bethela amazwibela enimba ngomhla ka-4 February.